ULuvo mfokaDubazane wazakhela udumo engomeni yabe National Anthem yaphinde yadayisa kakhulu yase izovala ngokuqopha umlando wokuhlukanisa unyaka. Leyo ngoma leyo ingoma kaKhuzani Dlamlenze umfokaMpongose igama lengoma Ijele. ULuvo uzwakalise ukubonga okukhulu njengoba phela le ngoma le yamfakela udumo olukhulu. OkaDubazane uphinde wabonga uKhuzani ngokuthi amnikeze ithuba lokuthi benze ingoma enkulu kangaka. ULuvo Dubazane noKhuzani abagcinanga ngokukhipha Ijele kuphela. Ngonyaka olandelayo babuye ngenye i-hit ebikwi-albhamu kaKhuzani esihloko sithi Inja Nogodo. Igama lengoma Yindaba Zomjolo. Le ngoma le nayo yenza ebukayo yathandwa abantu kanti futhi bekuyingoma ebibhekiwe ukuthi ingawushaya unyaka. Kwasho khona ukuthi uKhuzani i-albhamu uyikhiphe late. Kodwa-ke le ngoma le iwathophile ama-charts kanti futhi nalapha ko-Apple Music ibidayisa kahle kakhulu. ULuve uzitholele izincomo eziphuma kubantu ngenxa yokuthatha ithuba azehlise abonge idlamlenze. Ukubonga kukaLuve kumanisele ugazi nothando kubantu. Phela uLuve uvele uyathandwa ngenxa yephimbo lakhe elihlukile futhi elimnandi kanti unaso isandla sokubhala ingoma ezimnandi. ULuve Dubazane ungomunye wabaculi abenza kahle endimeni kamaskandi kanti futhi ubhekeke sengathi igama lakhe liyakhuphuka ngoba phela unyaka nonyaka usukuma ne-hit song phecelezi ingoma eshisa ikhotha. Awusubscribe phela lapho into like lapho hawu.